Omunye umuntu angadideka asitshela ukuthi lena yiSwiss Alps kodwa empeleni akuyona, yiThe Hope eLangkloof. Amanye amaplazi akhahlanyezwe isomiso okuwona kukhithike iqole ngamasentimitha angama-30. Lezi ke izindaba ezinhle kubalimi kanye namadamu abo. We're very pleased about the snow. It's the 5th year of drought in this area, and it's a terrible drought. So the last couple of weeks we've got this huge Bergwind storms that basically blow everything away that was left. So the snow is good news, and it's a lot of water and a lot of moisture going into the soil. Izindaba ezilele iqhwa iOverberg, iKaroo, Garden Route kanye neBoland. Kuvele kwabamhlophe eqhwa kule ndawo njengoba kuyisebusika. Abantu basendaweni yayi nezivakashi balijabulele ithuba lokuyodlala eqhweni. And we come from Jeffreys all the way just to see the snow. It's my first time seeing snow, so I'm super excited. It's her first time seeing snow, so I'm glad to experience it with her. Yeah, it's fantastic. Every year we actually come through and we enjoy it here for a day. And it's fantastic having fun in the snow. Bit cold, but nice. Eminye imizila efana neSwartberg ivaliwe. Abalimi banxusa ukuthi izivakashi iqaphele uma zingena ezindaweni zabo futhi icophelele zingalimazi izitshalo noma zizilimaze zona.